Enkosi ngijabula ngiphethe iBhayibheli angifuni ukuvutha ngoba usenami ngishumayele ngiyacela ukuthi Ayanda uzothi usiphethe kahle moya engcwele besicela ukuthi uNkulunkulu nje athi sanibonana emzini wakhe iduka ngaligqokile kodwa ke ngiyamxolisela shenge yilo lalifakile ukuthi nje ngibona ngiyabonga moya ongcwele ngikuzwile wena uhamba nami sengimangaliswa kulela uphethe kahle sangasa ngiyabonga moya ongcwele ngikuzwile wena uhamba nami sengimangaliswa kulela waze wangiphatha ngesinye
Ngiyabonga ndabezitha ukuthi sikhona siphakathi la ekhaya. Ngiyabingelela kakhulu shenge. Usami noma ngambone umama ngijabula ubasekhaya. Ngicela nishayelele ushenge sangabazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngithi ngijabule bazalwane. Ngizoba mfishane kakhulu bazalwane ngizobingelela nje. Manje umeseshilo ngibingelela uma wami nobaba wami bekhona phakathi kwethu nawo bonke abazalwane ekhaya ngeNkosi Jesu Kristu. Izwi nje ifisa nje bazalwane kulishiya nalo lilapha nje kuLuke chapter 1 bazalwane verse 57. Lithi the time came for Elizabeth to have her baby and she gave birth to a son. Ngizothi bazalwane namhlanje ekseni ngithi ungagive up mzalwane wami. Balafika isikhathi sa Elizabeth ukuthi azale nawe sakho siyeza. Ngizothi ungagive up. Ungaboni izinto zakho ngathi yapha kancane. Mosuthi hayi sengiyabonga sengiyahlala impilo yamayiseko kodwa ngizothi namhlanje ekseni mo Elizabeth bazalwane wakwazi ukuthi azale nawe uzozala. Siyazala. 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 Everyone at conference. Siyazala. Siyazala nathi. Don't give up. Ngiyazi ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uzizwe engathi usuphansi engathi into zakhe ayihambi kahle. Ngizothi siyazala. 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 Liyakhula leli basha. Liyakhula. Shatala bobosaya. Shikatala bobosaya. Uriya katalaya. Sibatayesa. Thank you, Jesus. Ngibambile lento siyazana. After this conference, shenge siyazana. After this conference, liyanda leli bandla. Liyanda leli bandla. Siyabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wayinto enkulu. Sibamba ngesipidi nje siyagijima. Ngoba ngiyazi ukuthi ekhaya isikhathi siyaziwa nge-order. Noma kungabuthelezi. Kwase sibambe lithe inkosi after this conference. Siyazana. Angibonge igama likaJesu. Siyaphuthuma ngesikhathi nesikhathi. Shenge ngesikhathi nesikhathi. Ngiyacela ukuthi imfundiso uDlamini uze ngaphambili sizosukumisa with the worship song. Sizosukumisa umpostoli Yandeni athi naye 1 2 ngoba phakathi kwethu aphefumule into yento lezimhlophe. Into yokudala ukusekela umsebenzi kaNkulunkulu. Ungisungezile Oh